Kodwa komzuzwana noma nganje, kodwa uNkulunkulu ophilayo unamandla. Imindeni yenu nizokwazi ukuyondla, imindeni yenu izokwazi ukuphumelela. Izimpi enibhekene nazo emakhaya nizoyinqoba ngamandla enkosi yethu uJesu Kristu. Enikudayisayo kuzoba impumelelo. Akukho into ezolala, ayikho into ezolala mfowethu. You will sell that fish uNkulunkulu egameni likaJesu. Izophela that fish namhlanje. You'll order another fish uyidayise. Impumelelo must be upon you egameni likaJesu. Amandla mawabe kunina ngegama likaJesu. Ayikho inkosi esinayo ngaphandle kwegama likaJesu. Lona lodwa elinikeziwe amandla ebantwini, lona lodwa elinikeziwe amandla emhlabeni, lona lodwa elinikeziwe amandla. Noma izimpi zingavukela, noma singabhekana nezimpi, noma izimpi zabathakathi, namagama akhulunyiwe ebantwini, namagama akhulunyiwe emndenini yethu, anakunqoba egameni likaJesu. Siyaphumelela ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hayi, ngizomemezela abafowethu, akuvele noma kunje, noma sivukela izimpi, noma silahlekelwe, silahlekelwe esibathandayo, kodwa sisakhathazeki ngoba siyazi sinawo umlamuleli. Kunezimpi esiyinqobayo mfowethu, singazi siyinqobe kanjani. Kunezinto esibhekana nazo siphume, noma sizingelwa sifunwa ngabantu, kodwa sibonakala sesiphila ngakusasa. Kunenkosi ezihayi zonke izimpi zethu esinqobelayo. Ngithi leyo nkosi igama layo unguJesu, inamandla mfowethu. uNkulunkulu akubusise. Engifundayo lithi akekho wazi usuku nehora. Hayi mfowethu, wondla umndeni wakho bese uyabatshela ukuthi uJesu uyabuya, uyinkosi, yena olapha iy'ntandane, yena obuyisa ukuthula ebantwini, yena onika amandla ebantwini, yena uyinkosi. Haleluya. Thank Noma you, singabhekana Jesus. naziphi izimpi, noma singabhekana nabo ubuhlungu, kodwa masibize igama lakhe. Hallelujah. Yena uyakwazi ukuphendula mfowethu. Haleluya. Amen. Haleluya. Awu, uNkulunkulu akubusise mfowethu. Abusise. Amen. Amen. uNkulunkulu akubusise mfowethu. Nawe mama, ngiyabonga. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Ngirahle kumama. Ngiyabonga, Hallelujah. mfowethu. uJesu uyabuya bafowethu. Ngizomemezela nje eBethlehem ukuthi asinalo elinye ithemba ngaphandle kwaJesu, futhi asinaye omunye umlamuleli ngaphandle kwaJesu. Uyena yedwa onikeziwe amandla ebantwini ukuthi aphilise. uJesu uyabuya bafowethu, anipha amandla okusebenza. uJesu anipha amandla. Amen. Nisebenze bafowethu, nondla imindeni, ninakekele abazali, ninakekele iy'ngane. Amen. Konke enikuthinta ngezandla zenu, Hallelujah. lezo yimoto eniyithintayo. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Imindeni yenu egameni likaJesu. Haleluya. Amen. uJesu uyabuya masinyane. Bonke bayathola amandla amasha kuye. Bonke bayathola induduzo Amen. epheleleyo kuye. Amen. Egameni likaJesu. uJesu unamandla. uJesu uyaphilisa. uJesu unamandla. Uyakhulula. Uyamemezela. Yena yedwa. Thank you, Uyakhulula. Jesus. Thank you, Hallelujah. Jesus. Sathane, kuthi asinakwesaba, kuthi asilahla ithemba. Yena uyabuya masinyane. Unamandla kukho konke okudaliweyo emhlabeni. Yena yedwa unamandla kukho konke esibhekene naye. Nakho uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. uNkulunkulu anibusise nonke erenki. uNkulunkulu anibusise nonke Ay, ay, ay. eBethlehem. Anipha amandla njalo, anipha isibindi njalo sokunqoba izimpi, sokunqoba izimpi enibhekene nazo emakhaya, kuma-relationship esibhekene nawo, kubo bonke abantu esinabo. uNkulunkulu abuyise ukuthula, ingxabano iphele emakhaya ethu. Nendoda ebuyayo ogama layo linguJesu, leyo ndoda linguJesu. Abafowethu, noma singathukeka, noma singazondwa, kodwa sinayo indoda ezilekane zonke inkathazo zenu kuyo. Yona inethoka elilula, yona inamandla okwenza konke. Leyo ndoda inguJesu. Ngiyamemezela ngithi masibuyeleni kuye. Uyabuya masinyane. Yena unamandla okuphilisa, yena unamandla okubuyisela umuntu empilweni ayifunayo, unamandla onqoba zonke izimpi. Leyo ndoda inguJesu. masinyane, iyeza masinyane. Ah, uyabuya uJesu, uyabuya. Hayi, bese beshilo bethi ubuya ngomhla ka-23, ngomhla ka-24, kodwa esikwaziyo encwadini kaMethi 24 uvesi 36 ithi indodana yezingilosi nako wonke okudaliwe emhlabeni alulwazi usuku, kodwa iyona eyazi usuku, inkosi yamakhosi egama layo lingumdala wezinsuku. Ah, edale izulu nomhlaba. Yebo bazalwane, ngizobuyisa ithemba ofakazi bamanga abaphumile emhlabeni sebazi nosuku. Indodana uJesu kabishilo ithi akekho wazi usuku lokubuya kwayo. Baphumile bathi uyabuya ngomhla ka-24 23, akabuyanga, abanye abahlwithanga, kodwa engikwaziyo ukuthi iyabuya yona inkosi. Buyelani kuye bafowethu, uJesu uyabuya, uJesu uyabuya, uJesu uyabonga mfowethu, uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Abantu baseVerelem, uJesu uyabuya. Impumelelo bayibe kini nonke, abadayisayo badayise kuphumelele, bondle imindeni yabo. uJesu uyabuya, uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Ngizomemezela leyo nkosi nje eVerelem. Angibanga umsindo bazalwane, kodwa ngizomemezela ukuthi uJesu uyabuya. Yena yedwa onamandla, yena yedwa onokuphila, yena obuyisa impilo ebantwini, yena obuyisa ithemba ebantwini. Kunezimpi esinqobayo singazi siyinqobe kanjani, ingenxa yendoda egama layo linguJesu, yona yedwa enikezwa amandla ebantwini ukuthi siyawunqoba ngazo kuyo yonke into esibhekene nayo. Ngizomemezela uJesu uyabuya. Hayi bafowethu, kunendoda, kunendoda ogama layo linguYoshua, ogama layo linguJesu, enamandla. uJesu uyabuya mawami, uJesu uyabuya. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuphe amandla, kwande ukwazi ukondla umndeni wakho, ukwazi ukondla abantwana bakho. uNkulunkulu akubusise, kwande. uNkulunkulu akuphe amandla, konke okuthintayo ngezandla zakho kube nempilo ngegama likaJesu. uJesu uyabuya usenqoba, baphenduke sonke lena Masibuyele kuye, masibuyisele impilo yethu kuye. uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Ngiletha ithemba ebantwini baseVerelem ukuthi kunenkosi efileyo, kunenkosi enamandla, kunenkosi enothando. Iy'nkinga esibhekene nazo, izimpi esibhekene nazo, zonke iy'nhlupho, kodwa masiza kuye uJesu. Yena uletha ukuthula ebantwini, yena uletha amandla ebantwini, yena ukwazi ukulapha abantu, yena ukwazi ukunikeza abantu amandla, yena ukwazi ukunqoba zonke izinto abantu ababhekene nazo. Ngithi kunendodana eyafa esiphambanweni, baqede yavuka, yaqeda yanikeza uthando ebantwini, baqede yabuyisa ithemba ebantwini. Leyo ndoda igama layo linguJesu. Leyo ndoda igama layo linguMesiya. Hallelujah. Igama layo Kodwa beningamningani ubaba. Hallelujah. Uphethe indaba ezinhle. Hallelujah. Hayi ngeke zamani ugogo. Hallelujah. basibuyisele ukuphila kwethu, Thank you, Jesus. ukuphila kwethu kuye, basivuselelele sonke. Hallelujah. Buya. Noma ngaba inhlekisa ebantwini, Thank you, Jesus. phela ebantwini, kodwa yena uyabuya. Hallelujah. Khala, icilongo malikhala, sonke masibuyiselele kuye, sonke masibuyele kuye. Amen. Ujesu uyabuya unamandla. Hallelujah. Ujesu uyabuya unamandla. Hallelujah. Ujesu uyabuya unamandla. Thank you, Ayikho Jesus. into enikeza amandla ngaphandle kwaJesu Kristu waseNazaretha.